EBlue Bay la engivela khona isizwe esihle kakhulu. Ngikutshela mina iy'lwane zakhona. Amanzi aphuma ubusika nehlobo adabuka phansi. Amanzi amtoti. Imfula yakhona ayishi ubusika nehlobo. Mase ngikutshela ngomhlabathi wakhona mina, iy'tshalo ziyagebhuzela. Mase ngikutshela ngabantu bakhona. Abantu bakhona babumbene, bakhuluma izwi linye, banothando, bayalwelana, bayaxhasana, bayasizana, banobuntu. Lana-ke eBlue Bay kunesihlahla or ake ngithi nje imbali. Kunembali, seloko iBlue Bay yaba khona le mbali le ikhona ayishi. Kuwumsebenzi-ke wabahlali baseBlue Bay ukuthi bayiprotecte le mbali. Mangabe abantu bekhula la eBlue Bay, into abafundiswa yona bafundiswa ukuprotecta le mbali. Umsebenzi wabo. Ngisho noma ungabavusa ebusuku ngo-12 o'clock, bayazi ukuthi kumele baprotecte imbali. Bangayiprotecta ngempilo yabo, bangabulala ngisho nokubulala, bebulelela yona leya mbali. Mase kuba khona uSolomoni. uSolomoni uhlala eWendies. uSolomoni kuyiphupho lakhe ukuthi ayibone econtroller iBlue Bay ngenxa yale mbali yempilo. Imbali yempilo iletha umcebo eBlue Bay. Alikho izwe eBuzz SA yonke elinayo le mbali, iBlue Bay kuphela. So uSolomoni yena ukuze akwazi ukuthi le mbali ayi-own, kuzomela ukuthi a-overtake iBlue Bay, ayithathe iBlue Bay ezandleni zakhe. Ngicela ukukutshela ukuthi wahlanganisa ithimba labantu elimsizayo ukuthi icebo lakhe liphumelele. uSolomoni mangabe sehlalile phansi wadweba iplani yokuthi a-take over iBlue Bay. Ubekazi ukuthi angeke ayitake over ngonyaka owodwa, ngeminyaka emibili, ngeminyaka emithathu. Kuzomele kube yicebo, it's a long term plan. Angene kancane, ayidle kancane iBlue Bay. uSolomoni ahambe aye enkambini. Enkambini isizwe esinamadoda ayimqonqoshiya, ama-giant amahle, ale phezulu etulu. Afika uSolomoni ezoxoxisana nawo ukuthi siyabona madoda ukuthi isimo sinjani, indlala iyanibhuqa, niyasafarisha la enkambeni, niyahlupheka. Amadoda asho ukuthi kubuhlungu ukubona ukuthi imindeni yethu iyasokola, siphila ngokuthi mangabe ubamba inyamazane noma mangabe kuwukuthi utshalile kanti umhlaba ubuye utefatefe. Athi uSolomoni, mina nginecebo lokuthi nganikhiphe ekuhluphekeni. Nginganikhipha nje imindeni eminingi ekuhluphekeni. Mangabe nginikhipha kodwa kuzomele kube khona into eningenzela yona. Ayike amadoda asenkambini athi ayikho into engeke siyenze for imali. Singenza noma yini ukuze siphume kulesi simo lesi esikusona, sikwazi ukuthi sifide imindeni yethu. Ngisho ungathi asibulale, asisane ndaba, as long as sikwazile ukusave imphefumulo yethu, siphinde sisave nemphefumulo yabantwana bethu. Siyokwenza nje lokho futhi singabi namahloni, singabi nanhliziyo, singasabi lutho. Ayike uSolomoni lamadoda asenkambini awagqokise kahle, awanikeza imoto zohlobo oluphezulu, understand, ama-cologne anuka kamnandi, cologne esho umuntu engena lapha uzwe ukuthi yabona ke manje ngena iboss. Hayike enze njalo ngempela uSolomoni. Hayi amadoda ngempela atheleke, ashone khona, aqonde khona eBlue Bay esigodini sakithi. Lamadoda afika kancane, understand, akafiki ngomningi, afika kancane, lokho afika kancane, kodwa wona ayatheleka kancane. Mangabe fika lamadoda ukungena kwawo, kwangena njengamadoda angathi azophakamisa umnotho wakithi. You understand ukuthi labantu siyabazi ukuthi baqhamuka ezweni yabona elingekho kahle in terms of ama-finances nezimali, kodwa bafika labantu bavula izitolo lana eBlue Bay. Kwayibona baqasha amantombazana akhona la eBlue Bay. Kwayibona bafika nomswenko, ifashion thina esingakaze sibe nayo la eBlue Bay. Ifashion enhle man, ifashion ekhangayo.
ayilamadoda angenisa futhi anolimi ayathandeka ayibeke phansi, understand, asinikeza amathuba, we understand nje, angena amadoda avula amasaluni, emasaluni ashaya iy'tayela thina singakaze sibe nazo la. Hayibo, ngisho nosisi bethu bendawo nobhuti bethu manje bafunda ukushaya ama-haircut, yabona lo ama-haircut ancwencwezayo, ama-haircut amahle, bafunda kulabantu babaqasha osisi bethu nodadewethu bakhona la eBlue Bay. Family, angazi ukuthi sengishilo ukuthi ngiyaxolisa mangabe kuwukuthi nizwa umsindo ongajwayelekile, it's because kune construction eyenzakalayo lana around. Kwaqala ke manje eBlue Bay kwaba khona isixakaxaka, osomabhizinisi bendawo bangabe besakujabulela ukuthi labo somabhizinisi basenkambini bafika engathi sekuyibona ogabhadiya oqhobozela abaphethe bonke amabhizinisi, because amabhizinisi abo aseyawa ngoba osomabhizinisi basenkambini beza nama-prize a-cheap, beza ney'tayela ey'hlukile, beza nemfashono esingakaze sibe nayo la eBlue Bay, and imfashono yakhona yinhle futhi inamanani aphansi, ishibhe kakhulu. Mebefika la eBlue Bay kuba engathi babambene, bahlangene osomabhizinisi basenkambini, ngazi ukuthi mhlampe imali abayihlanganisa ndawonye bakwazi ukuthi bavule lamabhizinisi, bayaxhasana. Kanti qho istrategy leso abasitsheliwe or istrategy abasinikezwe uSolomon ukuthi mangabe befika laphayana kube ngathi nje imali yabo yokuqala yokugcina le babambelele kuyona iyona ebenza ukuthi bakwazi ukuthi bavule lamabhizinisi. Bayaqala manje labo somabhizinisi, angisho ngithe sebethandana ney'ntombi zakhona le ekhaya, sebeyazalisa, sebeba ney'ngane khona la eBlue Bay. Ake kuqala into esingayijwayela, into engakaze siyibone la eBlue Bay, kuqale udaba lokuthi kunabantu abadla iy'dakamizwa. Kuqale kube into ethabhu ukuthi umuntu odla iy'dakamizwa, hayibo, umuntu ohlulile. Uyazazi lengane lezi ey'hlulile emakhaya, kwaqala kube ngathi iy'ngane ey'hlulile emakhaya nje zaba ama-outcast, yabona ngisho nasemphakathini ley'ngane ezidla iy'dakamizwa nje zinga-treat-eki kahle, zingamukeleki kahle emphakathini. Azakandi ley'ngane ezidla ama-drugs. Ama-drugs afika nobani? Afika noSolomon. Usebenzisa labantu basenkambini. Labantu basenkambini baqala manje bathengisa ama-drugs engathi eyibona kanti bathunywe uSolomon. Ake ngicela ukukutshela ukuthi bayaqhubeka bawathengisa lama-drugs, but lama-drugs adliwe yiley'ngane. Khona ley'ngane nje vele ey'zalwa zingenakusasa, ey'zalwa zibuhlaza, ey'zalwa nje zingezwa mshini, zingafuni lutho. Ulona hlobo lwey'ngane oludla ama-drugs-ke lelo. Ngicela ukukutshela uSolomon angabi happy nge-progress, abone ukuthi according to i-program of works yakhe kumele ngabe sekumoshakele kangaka. Angisho ley'ngane izona ama-future leaders ekuzomela ukuthi zigade lembali in future. So it means in future lembali izobe ingagadiwe if ley'ngane lezi zidla ama-drugs. Uzobe seyakwazi yena ukuthatha ngale ndlela afuna ukuthatha ngayo if kuwukuthi ama-future leaders adakwa idakanyizwa. Aqale manje uSolomon athi yazi ukuthini, tshelani labantu laba bathengayo ukuthi if they can recruit mhlawumbe umuntu abhemise omunye umuntu, nina nizomnikeza mahala maybe for inyanga yonke. Mangabe nje lethu umuntu oyedwa nizomnikeza mahala inyanga eyodwa. Ayike ngicela ukukutshela ukuthi abantwana bethu abadla idakamizwa bathi mangabe sebezidla le idakamizwa bazama ukubhemisa nezinye ingane, kube ngathi nje bayibhemisa iluzi. Uthola ukuthi ingane itshela ukuthi ibhema iluzi ya experimenta esikoleni, mhlawumbe yena unikeze iluzi lo obhemayo athi hayi ungibambela la mfethu ngicela ungidayisela la, kanti uyazi ukuthi lamaluzi la phakathi kukhona ini. Kwabhebhetheka ke manje ukuthi kube khona abantu abadla lama-drugs. Ukubona ubhema iluzi, ayi mani usuyezwa ukuthi iluzi hayi engathi iluzi ayanele. Engathi khona kunye ngikufunayo, ngazi ukuthi ikuphi, uhamba uyozama insango, hayi mani uthi uyezwa, hayi mani akusiko lokhu, khona engikufunayo, umzimba ukhona into oyifunayo. Mase ziyasondela-ke iy'ngane zethu lezi eseyibambekile ey'dakamizweni, zisondele zibe usizo, sithi hayi thina khona lesingakuyalela khona, mhlawumbe ungaba ngcono mangase uye khona. Ake abantu abasha baqala-ke manje bangena kanjalo ema-drugsini.
kube nenkinga yokuthi abantu abasha bayangena bayaphuma ema-drugsini because imindeni yabo iyabalwela, iyabathatha bayise ema-rehab. Iyabalwela, abanye yabakhuleka, abanye bayise emasontweni. Khona lamasonto lo ufike uboshwe lapha esihlahleni, ulethwele ukudla nje qha ukhishwe mangabe usuyiswa etoilet. Muthi uphisa ukuchama kuthiwa chama lapho. Kuney'ndawo lezi ey'njalo nje oboshwa khona ngeketango. Indaba ibhizinisi lama-rehab-ke manje sekuyibhizinisi-ke eselibhumayo-ke manje. Kurehebwa labantu abazali, they are fighting, bayalwa. uSolomoni is not happy. Akajabulile kahle, akajabulile neze ukuthi labantu bakhona abasindayo. As much as ngizama ukumosha bayasinda, bayangena bayaphuma yabo isiphithiphithi. uSolomoni aqhamuke nelinye iqhinga nenye iplan yokuthi vele amoshe, asaphaze, amoshe. Kunomunye-ke enye indawo ewumuhumbe laphayana-ke eBlue Bay, yabona, eBlue Bay Central, yabona, eBlue Bay Central, ngey'khathi zayo eBlue Bay Central, bekuyindawo, yabona, indawo ethopshayela, yabona, indawo ehamba umtakabano, abantu abanemali ngempela. Kodwa-ke ngokukhula kwezinto nokuhamba kwezinto eBlue Bay Central bese kuhamba nanombani, wonke umuntu besengena eBlue Bay Central, as long as unemali yokuthenga busuvumelekile ukuthi ungene. Futhi njengoba sekufika abantu basenkambini, ilma abantu sebengena kakhulu eBlue Bay Central because abantu basenkambini bathengisa izinto ey'shibhile. Abantu bayaphuma kulapha kuma-Central lamancane baye eBlue Bay Central enkulu because ila ehephena khona kakhulu, isikakhulukazi. Khona indawo ewumhohombe lapha eBlue Bay Central. Into besiyenzeka bekuthi mangabe ujoyina ukuthi usudla idakamizwa. Lo oku-introduce kuzona idakamizwa uyakuthatha akuyise laphayana kwindoda yakhona, kubizwa ngokuthiwa udragon wamaphara. Lo muntu lo ubizwa ngokuthiwa udragon wamaphara. Asimazi ukuthi ubani lo muntu loyo, akekho umuntu owaziyo because uyifihlile ebusweni. Mufika nje ugqoka imask ensimbi, mufika usanda ngena ema-drugsini, ufika kuthatha igazi lakho ahambe nalo akutshela ukuthi la usungenile akusekho ukuphuma. Njoba ngithatha igazi lakho ilona lizokunikeza ipower ukuthi mangabe untshontsha ukwazi ukuthi udidise abantu balapho. Ukwabona amanye amaphara ngathi anethonya, yabona, engathi anethonya because ipower bayithatha laphayana emuhumbeni. It's like ujoyina a certain ngathi ujoyina i-cult thizeni mangabe uzonikela ngegazi lakho, uzoletha igazi lakho, and lelo gazi olilethile ilona lizokusiza ukuthi uvelane nje uphume unyamalale. Bathi bayakujaha unyamalale endaweni. Sho ukuthi kubadli bama-drugs ipower into enkulu, ipower. Dala bebefuna ukuya enyangeni, abasaye enyangeni, sebenodragon wabo laphayana emhohombeni. Yabona, once igazi lakho lathathwa laphayana emhohombeni, ngisho abazali bakho bangakubopha izandla ney'nyawo, uyothatha ummese ubagwaze abazali bakho, ubulale your own parents because wena ufuna ukuntshontsha la endlini, uthatha imali uhambe uyothenga ama-drugs. Ubuntu kwena busuke sebulahlekile. Yabona leyanto le esiyaziyo thina esinayo la eBlue Bay ekuthiwa ubuntu. Once igazi lakho seliyile emhohombeni, leyo nto isuke isi-long gone. Usuke usuthunjiwe engqondweni, usuke usuntshontshiwe engqondweni. Ngisho abantu bangakubamba at some point bakushaye, bakushiye ngathi bakubulele, but uyovuka nje uqhubeke ugcine la ugcine khona. Ngisho ungaboshwa for inyanga, the minute ukhishwa ejele uyobheka ukuthi ungawathola ngakuphi ama-drugs, ungayithola ngakuphi iwunga. Aqaleke manje uSolomoni athi hayi man, iplan lami bekuwukuthi ngifuna uku-affecta i-youth, i-future, ngifuna uku-affecta ama-future leaders. Ngathi i-future isisekudeni, sengifuna ukunqamulela manje iplani lami libe mfishane, ngikwazi nje ukwenza izinto zenzeke because ngibonile ukuthi bekulula uku-affecta abantu abancane. Othi ngengene ebantwini abadala, kuma-professionals, ngingene nje kubantu abakhulu ekuyibona abaprotectayo le mbali yaseBlue Bay njengamanje. Othi ngike ngilimaze bona, ngingene ngimoshe kubona, ngiyothi ngabalimaza ngiyobe sengiyakwazi ukuthi ngingene kalula. Lapho upresident waseBlue Bay useyabona ukuthi hayi mani ikhona into eyenzakalayo, kodwa
akakwazi ukulwa, akakwazi ukusebenzisa ama-powers wakhe as upresident, axoshe bonke labantu basenkambini ekuyibona abaletha lolu vucu nalo lonke lolu fucufucu ngey'ndaba zokuthi upresident bambophe izandla, baqale bagubhela yena umgodi kuqala ukuthi angene. Kuningi kukhula bambambe ngako. Mangase nje bakhiphe lokho ababambambe ngako, upresident nje angalahlekelwa ngisho na upresident bakhe, nabaseduzane naye, icabinet yonke, bonke abantu abaseduzane naye eqenjini lakhe, iqembu kungamoshakala, kungashunqa, kungabe inkinga enkulu, into engaxabanisa iBlue Bay yonke, yenza ukuthi nje kube nodlame kuliwe eBlue Bay. So nje upresident ubambekile, akakwazi ukulwa lento le, ngoba meke nje waxosha abantu basenkambini forest. uSolomon uthembisile ukuthi hayi ziyakhala kuzophuma ama-facts azokwenza ukuthi abantu bakho balwe bodwa. iBlue Bay yinini eniyoyingqongqisa nina ngokwenu. Ake isilungu sithi if you can't beat them, join them. Ake sho ukuthi ke bagcine sebengena ke sebe protectwa upresident wakhona la eBlue Bay ukuthi abantu basenkambini bangene. Sekuyena manje obabhekelelayo, uyena obaprotectayo. Kodwa upresident ukuthi ngeke phela mina ngimoshizwe ngamahala, mhlazane zingimoshakalela, zingibhedela, ngiyokwenza njani? Ngifuna ishenge. Ngifuna ukuba umuntu oqala oyondiza aphume la eBlue Bay mhlanzane izinto zingqonqa, izinto zibheda. Ngiphume ngibaleke ngiyokwazi ukuthi ngisurvive impilo yami yonke emazweni angaphandle. Ake ngempela uSolomon athi khulileka, ishare yonke ingeyakho. Wena okwakho vele umsebenzi ukuthi uthulise abantu, ubathulise bathi du, ubathulisa umsindo. Mangabe ubona ukuthi bayaphuma esandleni, ubantswinye nje, ubantswinye lo ngabantswinya khona. Ubantswinye nje ekuthweni mhlawumbe uzonyusa ukudla, noma uzoqeda ukuthi uzovala ugesi, noma uzovala amanzi, noma uzosusa ama-pension, impesheni, unciphisa impesheni. Ubatswinye ngale ndlela lo ongabatswinya ngayo. Uwena owazi abantu bakho, so kuzomela ukuthi uhlale phansi nethimba lakho elizoba affected together nawe. Mangabe kuwukuthi kuphuma le ndaba, kube yinini enihlala phansi nidrowe iplan yokuthi nibathulisa kanjani abantu baseBlue Bay. Once nje baqala ukuphakama, nibehlisa kanjani from ukuphakama. uSolomon ngisho uyabona ukuthi hayi mani, iplan lami isho ukuthi iplan elizokwenzeka efutureni. Mina ngifuna iplan lami lenzeke manje. Sengifuna ukuyi-overtake manje iBlue Bay, because ngiyabona ukuthi izinto ziyenzeka. No-president udlela entandeni iya esandla sami, ujayivela esami isiginci. Pho ngimeleni? Aqale-ke manje aqale uSolomon aconfuse abantu abadala ekuyibona abaprotecte imbali njengamanje. Aconfuse bona, aqala afaka ama-drugs. Ubona umuntu efundile udokotela kanti bamphambanisela iy'nkomishi, bafaka nje ama-drugs kuyena yena engazi. Mhlawumbe umuntu udla i-medication thizeni, uthothi lowo medication eyakuyena sekufakwa ama-drugs. And uzokwenze njani? Usuwadlile ama-drugs, uwadlile wena, usufuna umeshente la ngakhona, usufuna ukuthenga, usufuna i-fix, usufuna into ezoqhubeka iye phambili. Kwaqala-ke manje abantu, odokotela bethu, abantu abakuma-profeshini abangene lapha ngepheshini. Angisho sithe abantu baseBlue Bay, abantu abanozwelo, abantu abanothando, abantu abanokubambana. Yaqala-ke manje lento yababamba. Phela mangabe usudla le drug, ubuntu kuwena buyaphela, inhliziyo ayisekho, umuntu awusamcabangeli. If uyathatha, you take more. Uthola ukuthi odokotela they will diagnose abantu ngezifo, izifo abangenazo, just because they want to claim kuma-medical aid abo, so that bazokhona ukuthi ba-afforde lento le expensive basebengene kuyona. Angisho obhuti bethu abancane nosisi bethu abancane abahlala emgaqweni, bona bayangena house to house, bashaya ama-break-ins. But abodokotela bona bantshontsha la kunina, bantshontsha la kunina. Uthola ukuthi uyohlinzwa nje impela, kanti lento ohlinzelwa yona ayikho. Uyahlinzwa because they want to claim imali. Uyolaliswa esibhedlela usatshiswe ngokuthi kunokuthi only to find ukuthi izingane zakho zilaliswa mahala ekhaya zodwa, zinenhliziyo ebuhlungu, icabanga ukuthi uma uyagula, kanti uma akanalutho, udokotela kuphela ufuna ukuclaima imali ngokulala kwama wakho esibhedlela. Kwanda ama-private school-ke manje abantu basenkambini mangabe sebelana eBlue Bay sebevula ama-private schools.
best education, best whatever. uSolomon ufaka imali lana, ufaka imali, usibona isikole sakhona sinayo yonke into umntwana angayifisa esikolweni, sinayo yonke into. Uthola ukuthi abazali baletha izingane zabo lana zifundiswa imfundiso ehlukile unale mfundiso ekumele ngabe zifundiswa yona, imfundiso eraser, le mfundiso yethu ukuthi thina singabantu ababambene, singabantu abanakekelanayo. La ufundiswa imfundiso yokuthi ixoxo nexoxo uma igxumela ayisaphathwa manje indaba yale mbali le ekumele iprotectwe. Indaba yomcebo wethu ayisaphathwa, sekuphathwa indaba yokuthi umuntu for himself, ixoxo nexoxo uma igxumela. Corruption yaphansi phezulu eBlue Bay. Blue Bay ubulungiswa abusekho, ubulungiswa into engasaziwa, into engaziwa. Le ngcosana esele engakangeni kule dakamizwa. Impilo yayo ispenda emathaveni, umgqibelo yisonto kuyaphuzwa emaklabhini. They don't have time yokuthi bahlale phansi bacabanga ukuthi sikuphi nempilo, kwenzakalani ngempilo, because they are so stressed ukubona abantwana babo bebhuquza beqedwa idakamizwa. They are so stressed abantu bebona ukuthi ngiyasebenza kodwa impilo ayiqhubekele phambili, because there are a lot of things ekumele ngiyikhokhele, izinto zinyukile ukuthi kuukuthi nangu nomphathi emsebenzini akangiphathile kahle ungicindezele. Abantu injabulo yabo isikuphi na? Isematshwaleni. Injabulo yabo isendaweni zangaphandle, ila abakhiphela khona ukuphatheka kambi kwabo. Abantu bakhohliwe, abasayinakanga i-main priority, because abantu bayakwaliza ebuhlungwini nasemzimeni oplanwe uSolomon. Emhubheni-ke bayanda abantu abajoyinayo abanikela impilo zabo lapha ku-Dragon. Like sengathi inkonzo, sengathi inkolo lento le yokuthi wena uyiphara noma udla ama-drugs. Mangabe kuukuthi uyaqala ukudla ama-drugs, kumele ukuthi uhambe lapha uyoyinikela, usho ukuthi hayike ngiyayinikela, sengiyangena, ngiyaqala, sengiqalile ukudla ama-drugs, sengiyayinikela. Mabe usuyinikelile bathatha igazi lakho. Angazi ukuthi yini lento uSolomon abantu abadidisa ngayo ukuthi abahambe bayoyinikela, and umuntu oseyinikelile lapha yana Nkosi yami uya-recruiter, uba nebandla lakhe alibuyisayo, alilethayo emhubheni ukuthi nalo lizoletha igazi lalo. Yabona lapha emhubheni ukuvuke ufice amaphara ehlele emhubheni egcwele Nkosi yami, ingane zabantu zigcwele zimila inyakazi. Understand ukuthi ngathi itethu nje zimile, kunesikhathi la ezima khona. Angazi noma isuke ithandaza yini, because sengiyibuke ngathi inkolo mina lento. Ufica abamile abantwana babantu abanyakazi. Yazi laba abantu laba ndlela le abapowerful ngakhona banokukudidisa nje, bakudidise ngathi bakushaya ngethonya. Ngicela ukukutshela ukuthi abantu uSolomon angafinyelelanga ukuthi afike kubona abantu abakholwayo, abantu abakhonzayo. Akakwazi nje, bayayiqhelanisa nophuzo oludakayo, bayayiqhelanisa nezidakamizwa. Angisho ukuthi there is something wrong ngophuzo oludakayo, but according to storyline sami ukuthi abantu mindset yabo isishiftile, isifocuse kakhulu ekudistresseni. They don't have time ukuthi bahlale phansi bayikhotha amanxeba ukuthi okay silimele singasizakala kanjani, kodwa bavelana bayinikela ophuzo oludakayo beke libeke from Thursday to Sunday siya ematshwaleni. Hayike imphathe kambi kuSolomon ukuthi labantu laba abamakholwa ibona bayinkinga and majority sometimes, or kuyalingana, bayalingana. So bangamnikeza inkinga, ibona bangamnikeza inkinga ukuthi angakwazi ukutake over la eBlue Bay. uSolomon abuyele phansi kwi-drawing board. How do I attack amakholwa? Amakholwa ayakholelwa okholweni lalo, ayinikele okholweni labo, bayathandaza, babhilivela ukuthi umthandazo iyona yonke into enganqoba izinto. Isono abasifuni, bayasibalekela isono. Ngiwanqoba kanjani amakholwa ngoba vele angisaphumelele esonweni? Ngibanqoba kanjani ngaphandle kokuthi bangene esonweni? Abuyele kwi-drawing board uSolomon. And then Solomon brought i-social media eBlue Bay, into ekade singayazi, understand, even into ebekade singayazi. Solomon brought i-social media eBlue Bay.
and umntwana omncane, omdala, ogugile, yazi ukuthi umuntu akasakwazi ukuhlala ngaphandle kwefoni yakhe. Ngisho noma kuthiwa ubhorekile ucabanga ifoni. Ngicela ukukutshela ukuthi uSolomon mangabe eyilethe i-social media uyilethe njengento enhle, you understand? But lento enhle eyayimnandi ifun yagcina isisikeja man, isisikeja. Imizwa yethu icabanga ifoni, ayisekho into eyicabangayo ngaphandle kwefoni. Awusakwazi ukwenza lutho uma ngabe ungena phone, uma ngabe ungena data, you feel like you are not connected. Ufile ngathi umhlaba uyaphela. Mangabe idatha lingekho uyagula. Sho ukuthi noma kuthiwa ama-drugs akasibambanga, sesibanjwe ile drug leli le-internet, i-internet isibambile. Yazi ukungene ku-internet ungazi ukuthi uyobukani. Ayikho into ozoyibuka, but still you are browsing and your mind is not there, but because this thing is designed ukuthi ikeje, usekejini. Ngicela ukukutshela umntwana omncane ona 1 year useyakwazi ukuvula ifone, useyazi itechnology, lento uzalwa isegazini, uzalwa eyazi lo muntu omncane. Abantu abasha basefonini, ngikutshela ukuthi nogogo abadala, omama abadala, omama bomthandazo babambeke la efonini. uSolomon usebabambe wabakheja ngayo i-internet le, ngayo ifone, ngayo i-social media, ngayo i-internet, because akusibona bonke aba-addicted to social media. Khona abantu nje aba-addicted to u-ChatGPT. Umuntu is so addicted, ubuza yonke imibuzo, ngisho nemibuzo unnecessary. Uthi uqeda ukubuza lo, there are people who are so addicted to nje i-internet. Ake uSolomzi wabona ukuthi okay, sengiyitholileke icebo, seba amajanki e-internet, amajanki efoni. Abanye abantu abasakwazi ukulala kahle because of ifone. Omunye mangabe evuka, into ekumele ayenze ukuthinta ifone before anything, before abonga ukuthi ngiyabonga Nkosi namhlanje kuvukile, isandla sigijimela ifone ukuthi ifoni ibingakuphi. Ngaze isizwe sase Blue Bay sizophelela kuphi, because abangekho emgaqweni baboshiwe ngalendlela le ababoshwe ngayo. I-drug akusilo i-drug because umuntu udla iwunga or udla in. I-drug it means into ethekile over empilweni yakho, yathatha imizwa yakho, because you are so sad, ulimele emoyeni, ulimele emphefumulweni, just because awunalo idatha. Uzokwenzana noma yini ukuthi uthole idatha ube sentweni ungene online. uSolomon usemsebenzini wakhe. uSolomon kusakuncane abantu base Blue Bay abasakubonile, kukhulu okuzayo, because lonke icebo lika Solomon liqoshiwe, libhalwe phansi, linama stages. Masebophela uSolomon uyabophela, ubophela inja nogodo. Kusakhulu okusazokwenzekala eBlue Bay. Ngazi iBlue Bay ingavuswa kanjani emaqandeni, ingaphaphanyiswa kanjani emaqandeni, ukuthi ukhona umuntu ozofuna lento eyicenter, ozofuna lenhliziyo yaseBlue Bay, ozofuna lembali engasiwona wonke umuntu ezweni onayo. Into eyisibusiso uNkulunkulu abaphe bona abantu baseBlue Bay. Kunomuntu ofuna ukuzobantshontshela into abazalwa bazalelwa kuyona, bazalwa beyinikile into abangayisebenzelanga, into ekuyiyona eyimbumbe ebahlanganisayo ukuthi babe yibona labantu abayibona. Ngizoyibeka lapho ke okwanamhlanje indaba yethu. Mhlambe ke ngiyobe sengiyabuya ke mhlambe at some point no episode 2 mangabe kwenzeka. But nje ngicela ungitshele ukuthi wena engqondweni yakho ucabangani nga this entire story. Sithini le story kuwena, siqonda ukuthini kuwena le story, sikutshelani. Ngizoyibeka lapho ke indaba yethu. Ningakhohle ukuthi nisfollowishe to all social media platforms. Buzz SA, siyanthanda kakhulu.